Ngicela ukubingelela umuntu wesifazane, ngibingelele umuntu wesilisa, ngibingelele umuntu ozamayo, ngibingelele umuntu oselilahlile ithemba. Igama lami ngingu-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Ngizomemezela kunina nonke ukuthi lisekhona ithemba, and ithemba alibulali futhi alilahlwa. Mande ngimemezele indaba ezimnandi neyizokwazi ukunisiza nonke. Ngicela ukuqala ngibonge kubona bonke abantu abalandela uSiyaviva TV1 abaseka izinyanga ezahlukahlukene. Bese ngiphinda ngibonga kubantu abaseka uMC Pholobaso elekelelwa insizwa yaseGhana kanye nensizwa yase-England. Ngibonga-ke isibani senkazimulo, ingilosi ebusa kimi, bese ngibonga ama-River Gods, bese ngiphinda ngibonga futhi ithongo lakithi. Ngibonge kakhulu, ngiyabonga. Ngibonga abantu abathenga uMgabe noMandela usuku nosuku. Angigcizeleleke. Inamba yami ithi 079 0453 446 079 0453 446. Bawufuna nanoma ngabe yini ethinta uMC Pholobaso usebenzisa lolo cingo. Angiphethe-ke nganazi indaba ezimnandi. Kuwona wonke umuntu obengawu-afford uMgabe noMandela, kuwona wonke umuntu obengayi-afford insila yemali, kuwona wonke umuntu obengawa-afford ama-prize ala ekhaya. Njengamanje ngikhuluma nani ngisendaweni engapendwa futhi engacakwa, endaweni ehlelelekile, endaweni nami engiguqa kuyona ngimemeze ngithi idalwa zonke zase-Afrika nemimoya ehlambulukile kanye nengilosi yesibani senkazimulo ngicela bengikhumbule. Ngizonicelela-ke nani ukuthi khunjulwane. Nginey'nsuku engizibekile ekuyinyanga ka-August yonke kuze kuyoshaya umhla ka-1 September. Ngithi kunanoma ngawumuphi umuntu ongayi-afford imali engange-1,000 rand le efunakalayo uma ufuna uMgabe noMandela. Njengamanje usuphendulekile, ufuna le yampushana efakwa kwinsila yemali. Na ufuna ukugquma, ukhulume nethongo lakho, ucele konke okufisayo likwenzele. Ngithi usuphendulekile ngemali engekho noma ngemali encane ongakwazi ukuyipatanisa mawu-serious. Inhloso yami ukwenza lokhu, ngifuna abantu bebuyelwe yithemba. Ngifuna abantu nabo bencome njengoba kuncoma abanye, bencoma insipho uMgabe noMandela, bencoma insila yemali, bencoma umkhululi amafutha. Ngizokunikeza insila yemali, shuthi impushana esiyenza ibe ingxenye yensila yemali. Bese ngikunikeza uMandela noMgabe ekuyinsipho engizokuchazela ukuthi uyisebenzisa kanjani mase ufika ekhaya. Kodwa le nsipho izokwazi ukukuhlangula ezitheni, ikwazi ukukuhlangula emashweni nasemabhadeni, ikwazi ukukuhlangula ezichithweni nasey'lwaneni enilala nazo ebusuku. Bese ikusiza le nsipho ekuthenini ikuphendlele amadlelo alihlaza, ivula inhlanhla, ivula impumelelo. Noma ngabe yini oyithintayo ibe magnet, izwane nawe, idlondlobale. Lolo hlobo lomsebenzi owenzayo uthandeke khona, izintombi zikuthande, iy'nsizwa zikuthande. Lelo bhizinisi olenzayo lichichime, kugcwala abantu bezothenga kulo. Uma ungakazi waba no-5,000, ngiyagaranta ukuthi njengoba ngikhulumela kule ndawo nakanjani ngalo 500 rand wakho uzokwazi ukuba no-5,000 rand. Uma ungakazi waba no-10,000 uzokwazi ukuba no-10,000. Uma ungakazi waba no-50,000 uzokwazi ukuba no-50,000. Okwamanje angifuni isitarget big, ngifuna umuntu othi mina Mapholoba lo nyaka ngifuna uphele at least ngiwenzile u-50,000 rand. Noma kulo msebenzi engubhekile ngicela ungangiluzi. Kunalabo abantu ababhidayo ababhekene nengwadla right now yokuthi babhekene nabanye abantu abasebenzisa izinto ezi-strong. Thatha le nsipho, uthathe le mpushana, ukhulume ngendlela engizokufundisa ngayo nami engizophuma nayo la ngikhona. Bese ngikutshena ukuthi enza kanje kanje kanje. Darko Blue, lelo phupho lakho lizofezeka. 079 0453 446. Khumbula, impushana mayifakwe lapha kwinsila yemali isuke izoba more than 3,000 neto.
Khumbula, insipho uMgabe noMandela zu-2 nje. Kusuke kuyi-1,000 rand lelo. Kodwa ngithi mina ngizokunikeza uMgabe noMandela, ngikunike nempushana ngemali engango-500 rand kuphela. Sona-ke ngizosiza abantu kusukela namhlanje kuze kuyoshaya umhla ka-1 September. Kodwa ngifuna niyizwise kahle le. Ngizosiza umuntu ozosheshe a-ode noma umuntu ozoba sesibalweni sabantu abangu-60. Only 60 people. Lesi special ngizivulele labo bantu. Insipho-ke ngiyayikhoriya, ngiyayithumela lapho ohlala khona. Insipho siyayikhoriya. Bese sifungelana mina nawe ukuthi akekho insipho yakhe ezohlala izinsuku ezinhlanu ingakafiki kuyena. Uplastic esizokuthengela wona kaPep yilo ka-110 rand. U3 days to 5 days. Which means mawi-ode namhlanje fanele ifike kuwena ezinsukwini eziwu5 noma less than that. Kuzoya ngedistance okuyo. Kodwa ngeke kube more than 5 days because uShakers esizokuthengela wona yilo ka-110 rand. Ngiyabacela-ke abantu ukuthi njengamanje beshaya ucingo ku-0790453446 ungazi ugcwale lo 60. Bayakhala abanye abantu bethina amapholo beglist sidayisela insipho eyodwa. Angikwenzi lokho. And ngizobuyela etawuzenini. Kodwa kwamanje thatha leli thuba ulisebenzise njengezikhali zamantungu. Ubone ukuthi lo Mugabe noMandela ngeke kwakwenzela yini lento oyifunayo. Abekho abayomelana nawe ugeza ngoMgabe. Abekho abayangeyonyanywa uwe ugeza ngoMandela. Le nsipho inesizathu kuba khona. Futhi angikucacise lokho kubantu. Uzothi omunye umuntu, "Hey, le nsipho ihlukile." No. Yazi even you can buy iLux noma uthenge iProtex noma uthenge any kind of soap, uthenge insipho nje uyilethe lapha kimi. Bese mina ngizoyilalisa endaweni enjengale. La ngithi khona isethempelini lama River Gods, imoya yaseAfrika ehlambulukile. Yilapho khona ngithi ingilosi yesibani senkazimulo yangiholela la ngoba yangazanisa nabantu abazi ukuthi kuxhunywana kanjani nento ehlambulukile. Khumbula ke ukuthi ngihlezi ngisho ngithi awekho amandla uMC Phulobasa nawo. Umfana nje mina. Ngiyafana neambassador kule nsipho uMgabe noMandela because akukho mechanism okudidiyela engikwenzayo. Kodwa ngibe nenhlanhla yokuthi ama superior ahanjwa abantu laba balaphayo ahlala emazweni anomqondo oswabulukile athi mapholoba usuyidevelope kakhulu lento yobunyanga wayicweca wayigruma yasisama but asiliboni ushintsho kuwe. You don't have a car if you still have this car. You don't have a house if you still have this house. Let us make you a popular man that people will talk about him everywhere. Bethi lo mfana wangisiza mina ngoMgabe, lo mfana mina wangisiza ngoMandela. Nginamathenda through uMgabe noMandela. Nginesitolo esikhulu through uMgabe noMandela. Nginezimoto through uMgabe noMandela. That is your language. That is your words. Akufanele aphume emlomeni wakho. Kusho lababhemi ngami. Bethi one day abantu bayosho kanjalo ngami. Bebuye futhi bezobonga. Ngifuna ukubonga imoto yami kade ifelwe yilokho kokucharger. Kungikhoste u23,000 kaMercedes ukuthi ngiyibuyisele esimeni sokuthi ihambe imoto yami. Bayazi kade befika la kade isimile. Lo 23,000 angiyikhokhelanga. Ukhokhelwe yiclient elangithanda. Lathi angifuni isho wenzeni, angifune gqa. Ngibonga uMgabe noMandela. Nginama 10,000 ngwaphiwa abantu. Nginivezele sometimes la. Ngaze ngakhuzwe yinina futhi ukuthi imali ngingayivezi. Ngakuyeka lokho nganihlonipha. Nginethayi elangiqhumela ngibuye ekhweni lami. Imali yakhona ngayicela kunkosikazi kade inkosikazi ngisacela ungipha mani i-run flat la ngibiza u3.5. But ngathi ngifika la ekhaya ngangilinde umuntu. Wathi hey uhamba ngempandle enje kodwa yileli ukhesha. Ngathi hayi ngilithenga manje sengisizwe unkosikazi. Wathi ngathi uzwile ngizobonga la ekhaya.
Naw lo 3.5 waleli thali lithengwe mina ke manje mapholo. Angakatholi lutho olutheni. Kodwa ngithi angizobonga manje ngoba ngiyayibona iyasebenza lensipho. Lo baba usezoba i-distributor yami. But syndicate emsebenzini awenzayo njengesosha. Uyidayisela ozakwabo lensipho. Kodwa uyi-order according ngayo yonke indlela esenza ngayo bese ngimnikeza yona isinabantu. Umehluko ukuthi ngimnikeza ngemali encane bese ke eda yena uNtsumbuyane. But amasosha ayakholelwa kakhulu kumapholobo, ayakholelwa kakhulu kuMgabe noMandela. Thank you very much and God bless wonke umbutho wamasosha aseningizimu Afrika. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuqikelela ukuthi lensipho mawuqala ukugeza ngayo uqala ngo-12 ebusuku. Uqale ngoMgabe futhi bese ngakusasa ulandela ngoMandela ngo-12 ebusuku. Bese ke ulandela ngendlela esobe sixoxe ngayo ngenkathi kade uyithenga. Iningi lenu alifunanga ukungicontacta uma seliyitholile insipho because bese lilinde kakhulu. Sinohlelo olusha ke manje. Ngicela ningi expose. If kuukuthi nje kukhona umuntu othi I pay 500 rand ku MC Polobus ngo-August, siqala ngo-August, and insipho yami ithathe more than 5 days ukuthi ifike kumina. Manje ubhale la ku-YouTube abantu bebona. But I know nonto abakayikhonjwe sebezothola ithuba ngoba bajealous ngalensipho ngoba bayawazi amandla awo. Kodwa bengisalinganisa ukuthi any kind of soap if ukuthi wena usaba ukuthi lapho una allergy ungangithengela ilax yakho uyilethe la bese siyithatha sizoyibeka kule ndawo izokunikeza amandla. Umehluko ukuthi lensipho esikunika yona isuka ihlalela not ukuthi yona ijovwe ngani noma injani umehluko ukuthi lensipho izodlula la kule ndawo nami engakhelwe yona yayimfihlo. Kwathi uyofika ubeka akukho okuningi oyokwenza ngoba wazi lutho. Kodwa thina siyokwenzela ukuthi and ngenza ukuthi ngifuna nikwazi lokho ngeke ngikufihle lokho. Njalo mangiyonilandela insipho yenu kunemali engifike ngiyibeke la ethempelini. Ngakusasa uma sengilanda insipho njalo futhi angiyifici le mali. Angifuni ukukufihla lokho. The reason is because le nsipho iphethwe phezulu ngokwamakhosi aphezulu. So anginayo inxexheba ne-interest ekutheni ngi-understand ukuthi lokhu kwenzeka kanjani. Kodwa I know one thing, angithi nami ngiyageza ngayo le nsipho. So ayisona isithwalo, ayiyona into embi, akufi umuntu, awulalwa ilutho kunalokho mawukade ulalwa isilwane siyayeka ukulala. Ngoba yonke into yakhona ihlambulukile. Futhi ngifuna kakhulu laba bantu abawusabayo umuthi noma sebekhathele uwo ababona ngathi awubasebenzeli. Beyithathe le nsipho kaMgabe noMandela. Ngiproven wrong ngani zakwethu. Kule game ngizoze nginibhansele ngempushana le igolide eyokustima ugqume ucommunicate nethongo lakho ulitshene ukuthi wena ufuna u1 no2 no3 no4 no5. Ngiyanxusa ke ngani zakwethu. Le mpushana ngizokunika yona bese ngikunikeza enye encane ababefikile la ngespecial bayibona. Ngiyabonga kakhulu baba uMnyando, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga qhawula kithi. Ngiyabonga baba uMnyando. Uthe mayibona umbhede enguthenge lo Njomani. Wathi ucela ukundlala yena lo mbhede, ucela ukundlala ho. Manje. Wayenzi nalo Jesu ehlale lapho ukudla wakungamili. Sinalo Jesu ehlane lapho ukudla kwakungamili. Wayenzi Nalo Jesu ehlane ukudla kwakungamili. Nalo Jesu ehlane lapho ukudla kwako. Khuphuka SPP angikuzwa. uJesu ehlane udla kwakungamili. uJesu ehlane udla kwakungamili. Nalo Jesu ehlane udla kwakungamili. Nalo Jesu ehlane udla kwakungamili. uJesu ehlane udla kwakungamili. uJesu ehlane ukudla kwakungamili.
Utheni uthole lapho? Theka sokukhumbuza uthole. Wapho kudla kwako ngamili wayenzi nalo Jesu ehlane. Lapho kudla kwako ngamili wayenzi nalo Jesu ehlane. Lapho kudla kwako ngamili inalo Jesu ehlane. Ukudla kwako ngamili. Oh God. Kungamini. Yayisha uma wakho ma. Wayenzinalo Jesu ehlane. Lapho Kudla kwako ngamili. Suka. Libe lidlala ibhodlela ikani. La kudla kwako ngamili. Wayenzi nalo Jesu ehlane. Lapho kudla kwako ngamili. Nalo Jesu ehlane. Lapho kudla kwako ngamili. Wayenzi nalo Jesu ehlane. Lapho kudla kwako ngamili.